ngintshele ngomfana kagogo umcebo ocela ngokwenza bakhe ola lokho bejobula ithobe wathi akazophilisa isizwe waphunyuka bempethe izitha zithi siyambamba kade shaye phansi kwasunquthuli umfana ohamba nesithunywa. Ngiyamkhumbula uyena lo wathatha umntombi bami singavumelananga akangibulalanga ngoba ecabanga ukuthi ebusweni ngimbonanga angazi wangilimazelani ngingamonanga mina umuntu wesilisa ngiyamsaba noma ngangithembisa uthando kodwa kumina uyohlala isilwane isithombe sakhe esula umjuluko ngezandla egcwele igazi lami isililo sami siphenduka umkenene zomnandi emadlebeni akhe feza inhloso zokukhohlakala kwakhe ngimemeza eshayisa ngathi akangizwa ethatha igugu lami ngifisa kube wangibulala make ecede ukungilala bathi ngaleyo mthetho yinde kodwa kumina ngathi kabayilulanga ngoba usagcaluza ngaphandle kabambambanga ngifisa ngathi uNkulunkulu imithandazo yami angayiphendula nami ngelinye ilanga ngithola umthetheleli kubuye igugu lami nginibingelela babukele emakhaya igama lami uSimnika yami imbongi ngiyanibingelela futhi la kumcebo mfana kagogo YouTube channel uyazi ke mase siphethe inyanga yama testimony sodila nje nawo sibuyisa ithemba kuwe kodwa angakhulumi kakhulu mkhulu ngicela ubabingelele. Mina ke mfowethu ngumcebo mfana kagogo ungcobo omkhulu uMashiya Mahle fuze fulela uNews iqadi thina safaka umuntu enqinisa vuka sakhwefilanga thina sagqiba inyama sayitshela ukuthi izomila thina amanye amadoda ebuya ngamahlahla thina sabeya ngeenkomo sengisho mina kunompunyupunywana uphunywa bemphethe umafavuke njengedangabala intombi zimbuka zihamba namasokazi uyahosha imama. Mkhulu yazi mkhulu ngokubona ukuthi ngokwesizulu yeah makubhekwa izingane zamantombazana yeah kuba nesigaba la zikhuliswa khona kube nemicimbi yenzayo yabo yonke nje imicimbi yakhona kodwa mase kuza enganeni yomfana ingabe khona indlela ewusiko yokukhulisa ingane eyomfana. Yeah mfethu zikhona indlela zokukhulisa ingane yomfana esikhathini esiningi abanye banawo ukuthi ke umuntu athiwa uzongena esibongweni. Uma engena esibongweni ingane inawo ukufaka isancane enye futhi inokufaka isikhulile isidodiswa thola mhlawumbe yenzela umcimbi kuthiwa umcimbi wokuthi nje njengamanje nje usukhulile usuyinsizwa usuzokwazi nanokuthi ushise nempepho la ekhaya yabo ukuze uzokwazi ukuthi ingane yomfana ikwazi ukushisa impepho kuyomela futhi nakhona ikwazi ukuthi ibikwe ezidalweni ukuthi isikhulisiwe isize yabangaka so manje nje bisikhulisiwe yazi abangaka kuzomela ke manje ukuthi ke idlozi limamukele ukuthi ke sokuzoba khona ke indlela zobudoda ezokwazi ukuthi ziqhubekeke la ekhaya ngokuthi zenzeke. Nakhona ke mfowethu ke lento yokukhulisa idominate kakhulu einganeni zamantombazane ngoba uthola ukuthi umuntu uzowenzela umhlonyana uthola ukuthi umuntu uzowenzela kuthiwa yini umembesi memulo uzenzela umhlonyana enzela umemulo yabo ingane lapho isuke seyifakwa kodwa thina ke abantu besilisa esikhathini esiningi ayinikezwe igama ayinikezwe igama kodwa ke kwamanye ama clans kwamanye ama tribes njalo kuyilentuzana kuyi opposite mfowethu yabo uyabona nje umubuka amaXhosa nje mfowethu amaXhosa lento esuke iyenziwe entabeni ifana njengomemulo einganeni zamantombazane thina kodwa kubona ukuthi kuyiwe entabeni kuyokhuliswa yabo kodwa ngeke uzuthola abantu besifazane ingane zabo ingane zamaXhosa esikhathini esiningi zithathela phezulu njengamaZulu so kuya ngokuthi itribe netribe mfowethu iprioritize in ngoba uma ubukusisa kahle futhi nakhona izingane zamaZulu zamantombazane izona ingane abayibuka ngathi zizoletha umcebe ekhaya uma ubuka lezi zasemaXhoseni uma ubuka mezi yokhuliswa kwazi ukuthi indoda izosebenza izobuya nani izobuya nemali izobuya nako konke ezokwazi ukuthi inakekele umndeni wayo imizi siyindoda yabo thina sikhulisa ingane zamantombazane ngoba sazi kahle ukuthi yengane yakhuliswa yaphuma intombi yenzela umemulo yenziwa yonke le ngisho noma sekuzothathwa ke leyo ngane yentombazane izona zonke izinto ezibalwayo lapho misizolotsholwa angithi kuthiwa lengane la ayikhuliswanga njengomgunduvu yabo ayikhuliswanga njengomuntu nje ozovele nje kuthiwa hayi akakhuliswanga ngesizotha yabo uthola ukuthi ke mfowethu sokuyabala ukuthiwa wakhuliswa ugogo sokudingakala inkomo kagogo
wakhuliswa umama wakhe wakhipha iy'mali zakhe ey'shisiwe wenzelwa umemulo mhlawumbe ubaba wakhe yabo bese kuyabalwa futhi nakhona ukuthi le ngane njengoba ila ekhaya ifundile yawuqeda umatric yaze yangena ngisho nase-university imingene enyuvasi nakhona phela futhi nakhona mfowethu sokuyabalwa nalapho kuthiwa njengoba uyithatha-ke yona mfowethu-ke uyithatha nje iyayisebenzela iy'mele bese kuyabalwa-ke sekubalwa-ke nelentuzana nenkomo kuthiwa yini umqhoshisa noma yini inkomo le mqhoyisa yabo nje kulezo y'nkomo kubalwe mfowethu kubalwe uthole ukuthi iy'nkomo zakhona zibalwa zize ziyogcina zisey'fika ku-10 yabo lapho mfowethu usuyazi ukuthi-ke ukhethe intombi adifukanyelwe isikhathi eside mntakababa and nakhona njengoba ifukanyelwe isikhathi eside fune ngempela njengoba usuyoyithatha le ntombi lena uyithatha vele usuyazi ukuthi uzimisele ngayo and baphinde bakukhumbuze ukuthi njengoba uyithatha le ntombi ayizalele muntu wena muntu oqala oyoyizalisa kuyabalwa naloko mfethu kubalwe kufakwe kwiy'nkomo zamalobolo umfuna nje kumele usebenze ikanjalo ingakho-ke mfethu-ke abantu besifazane thina esayidini lethu zinakekelwe iy'ngane zamantombazane and then ey'nganeni zabantu besilisa lezo-ke zenziwa lezi zokukhulisa zenziwa ngendlela yabo nabo yabo ngoba kuthiwa hayi wena usumapholo usukhulile uthi ngikwenzela umsebenzi fana nami ngikufaka isiphandla and then ubona umuntu efaka isiphandla kuthiwa cha hayi isiphandla sani lesi uthi hayi mina wake isiphandla nje bengizengenzela umsebenzi ekhaya ukutshengisa ukuthi kahle sengiyindoda shuthi kahle kukhona into yabachazile abanye mhlawumbe nje senze example ingane iphasa umatric so kuzobhanqa konke lo ukuthi awuphasa umatric asase simenzela umcimbi sibonge kuyidala zakhe so iseyindoda iseyindoda bese emva lokho yenza ngoba phela kudala kwakunganako lo ukuthi kwakhona umatric ini kwakubhekwa into enhle oyenzile nje ingane yomfana yabo ukuthi cha usuluse isikhathi eside walusa ilentuzana inkomo sezandile kusukela kwaqala wena ukusebenza cha usuyinsizwa usuyindoda umdonsele lapha imbuzi yakhe simhlabela imbuzi kanye nenkomo imbuzi bese ngalo bathathe bafaka isiphandla bese bathatha inkomo-ke lapho idliwe umcimbi ngoba esikhathini esiningi inkomo kusuke ukunikela emcimbini isiphandla kusuke ukuthi isilwane okubikwa kusona edlozini ukuthi kahle yini esiyenzayo la ekhaya ingake ngiye ngithi mina umcimbi onganayo imbuzi akusawona umcimbi noma ingahlatshwa inkomo mfethu ngeke uhlabe inkomo ungayihlaba ngembuzi usuke ubikele bani emsamo ngoba ingeni inkomo emsamo kufuneka kube nesilwane okuzobikwa ngaso and okhumbula ukuthi uma uzohlaba inkomo isilwane okubikwa ngaso imbuzi yabo so kumele kuhambe kokubika ngoba ngeke uthi uhlaba inkomo bese uzogqoka isiphandla senkomo mfuthu angeke akusebenzi kanjalo kufuneka ukuthi uma wenza umcimbi wahlabiwa waginqa inkomo wenza yonke lento isiphandla uyosigqoka isiphandla sembuzi and hayi isikaphu futhi yabo ngoba thina samaZulu isikapha sisigqoki anangikhumbula kukhona umuntu ogqoka isiphandla sesikapha akazi nami mfethu imbuzi ibaluleke ngalendlela mfethu emfihlakalweni yethu thina amanguni thina amaZulu angisho njalo thina amaZulu isona silwane lesi esikwazi ukukhuluma nobaba mkhulu nezalukazi sibridge mfethu isona silwane okwazi ukuxhumana naso ngoba ukuchitheka kwembuzi mfethu ekubucayi mungachithekanga lelo gazi kahle kuba nengujikhwebe empilweni yakho kuthiwa wachitha igazi kungakamelanga uchitha igazi kungabanga khona nabantu abazogezwa yabo mase kusho njalo kwaba khona abantu abangagezwanga wena wakhetha ukwenza umcimbi utshelwa ukuthi abantu abakagezwa kusamele kuthengwe imbuzi kugezwe umama nobaba ngoba bashonelwa ubani yabo mase kunjalo usulungisa ngayiphi indlela mase kunjalo ke mfowethu ke yila khona ke kumele kuyoshwelezwa isiZulu sisho njalo ingakho ugogo namakhehla mubona kuba nezingxabano bathi asithelelana amanzi mebe ngasekho ke emhlabeni mfowethu so ukushweleza shuthi komele uthenga isilwane sokuqala oyoshweleza ngaso izinto engishoyo ngesikhathi sakudala mfowethu kwakwenziwa ukuthi ke
kuzohlatshwa isilwane uzoshelezwa ngaso kuthathwa icunsi lenyongo necunsi legazi lifakwe kulawo manzi lawo kanye nomswane omncane bese emva lokho ubamba lo khetho lelo umbambele ageze uma seqedile ukugeza bese naye akubambe bese ageza bese ke emva lokho sekwenziwa lo mcimbi ke manje ukuthi ngiyakurinsa uyangirinsa kubeke leyo nto layo phansi lento yesiZulu mfethu ijulile mfethu ngoba manje sikhulume ngayo ngashona ilanga mntaba ngashona ilanga mfethu kodwa mkhulu vele singasadlalanga ngesikhathi nje ngoba ukuthi mhlawumbe sivele sibafonele uyabona ayikho inkinga mntaka abayikho ngoba phela sokumnandi noma sesixoxa mfethu sokumnandi noma sesixoxa asenzeni kanje na asingeneni la sithi testimonies testimony kuthiwa testimonies la okay alright sithi testimonies bese siyabheka sibheka ngithi noma kuphi lapho ungene noma ikuphi phakathi sesingenile alright okay njengoba sesingenile ke osibotho uzoyibamba ke yini yasirengi yabona yokuluku ngathi singabathola ukubazuma labantu laba usuke senzela labantu ababukayo babona iqiniso lesi khona mfowethu naso Thokoza gogo right Ngiyaphila mkhulu njalo. Ngiright. Ngiyacabanga gogo ukuthi angikuphazamise wena salukazi. La ngiyabona ukuthi wakwasinikeza i-testimony esho ukuthi kwaba khona izinkambi ezakusebenzela. Manje njengoba sishutha lento yethu ya YouTube, sifuna utshela abalandeli ngoba si live manje ukuthi wathenga liphi ikhambi and kukhambela kanjani manje. Ngoba thina sithanda before and after. Yebo mkhulu. Inkinga manje asinagesi na and you know 1% idate. Gogo phuthuma salukazi. Hawu, yazi kubukhulu kanjani ukuthola umuntu? Hey. Kubukhulu. Kulungile mkhulu umcebo omhlazi mina wangisebenzela bengixuma ngawo ngeza ngawo 2 weeks onke first Isiwasho. abantu besimkhulu bengixuma ngikhuluma kubona ngisiwasho yebo mkhulu. Bekuphi imali? Kubona abantu besifika baphinde ikhona mkhulu bafika bayiletha and bonke abaningi baqala ngemali. Uthiziliza ngemuva baqala ngemali. Manje wena gogo usami mase bebaningi. Ngoba phela kuyabulawana manje gogo. Angifuni phela kuthiwa wabulawe ikhambi kamcebo mfana kagogo. Yazi mkhulu abanye baza nemali ingaqomile bayashela. Basuke beyishelela wena gogo. Bese wena gogo ngoba phela imali isuke ilethwa ngeke uzuyinqabe. Nami ngeke ngiyinqabe nami gogo imali vele imali nje imali ibalekile. Mkhulu noba kwengane yami wayesenyanye mkhulu engasafuni nje esengisiwumjoka. Hawu. Ngane dengamenzela ibuselo thando mkhulu ngamsisela ibuselo thando kuphela isithingisi wabuya mina waxolisa wathi nje isithingisi izinto akayithanda nje ukuthi singazwani. Hawu wabuya ngo reverse. Wabuya ngo reverse gogo. Ngiyasuka kabi mkhulu. Mele umshange sibambelelo manje gogo angakuphunyuki yezwa. Ngicela ngikuthika ngidinele ngitamasalile selangaphansi ngithanda ukusebenzelela. Phela gogo into yakho vele wena gogo uyayihlelela yona ngeke ngikuqambele amanga salukazi. Wenza kahle nje uyihlelele wena gogo uzoba umuntu ozokwazi ukuthi ube nomendo wakho ukwazi ukukhulisa ingane inobaba wayo eceleni kwayo. Sifuna ingane ezokhula zibe osikhotheni ezikhala ngokuthi hey uma nobaba mina bayahlukana ingakho mina ngibhema ama drugs asifuni leyo nto gogo. Ingakho izinkambi zami ngizifaka kulento ukuthi wonke umuntu ongathi usephumuye useqhelile akabuyiswe ngo reverse azolungisa izinkinga zakhe. Awukwazi ukumithisa umuntu bese uyabaleka. Awukwazi mkhulu awukwazi. Mkhulu manje masebuye naye sebuye ngokuphelele konke ke lokho kushelayo ke ngemali ngiyakuyeka ngoba naye imali ngiyithola. Uyisiqhuma. Uyanginika ke manje. Into ekade angayenzi nayo imali mangithinga lesetha ngokuthenga so ukuthi nefoli yanginika. Kumele kube njalo abantu besilisa bakhipha imali.
abakhipha imali bangale baye ukuthi babobo phela ngisho isikhathi sakudala emandulo kwakuyosebenza amadoda abantu besifazane bahlale benze ikhaya ukuthi ke licwebezele lifudumale uma ubuya lapho ubuye uzoshaya ujeqe nobhontshisi suzelani ubusuku bonke zavela phela ibhetri usamnandi kanje khuluma nesalukazi kodwa mfethu ke kusanjalo ke mfethu asiphinde sifonele omunye mfethu sibatshengisa ukuthi asiphelelwa labantu sibatshengisa ukuthi asiphelelwa mfethu ubuqhathi mfethu hayi sithi ke testimony akuhle abanamhlanje mfethu ukuthi ke baya lentuzana ngithi uyabothi angibuki oyiphumile hawu mfethu yenze njani manje lento le okay asenzeni kanje nami mntaba testimonies hayi ushafula nje behle kancane futhi ngathi ya ngangena nje noma ikuphi la phakathi awuzweke Wasimuzele ukuthi usiphathi hawo uyavela yaring namhlanje sho kahle leli bhade leli ngilandela selithe ukuphuma mfowethu selithe ukuphuma ngiyabona nami hawu Thokoza gogo Alright salukazi Ngiphila mina ngiyajabula ukuthi ulibambile ucingo lami manje yona salukazi la saye sabona ukuthi wasinikeza i-testimony Iliphi ikhambi walithenga ngoba la ngishutha lento yami yaka YouTube ngifuna utshela abantu la ukuthi amandla ami alele kuphi Okay mkhulu ngithenge leli green lo isosho esigreen ngicela uhlaza benini sibungwe and then nebheka mina ngedwa habe asakhumbula lokho kunye and then nelotion nesigeze sothando manje wena gogo ke yipi ke yakusebenzela kakhulu uzubona ukuthi kumele usineze testimony phela salukazi awuchazela abantu balindele ukuzwa when you like the best is what okay siqale ilotion it's the best mkhulu because sibuyisa neglow la uvela khona nje uyathandeka umuntu nje ubabaza ubuhle bakho and then enye ebalulekile nesibungwe isibungwe naso sibaluleke kakhulu because mawusikhulumisa njengoba usho wena mkhulu ukuthi sisikhulumisa iyakulandela vele imali ngempela iyezavela iqinisile sho nina ni rich phela gogo manje sho nje bangizoba ne-special ngizophinde ngithenge hayi vele siselayinini vele nje sahamba ngolayini wena gogo hayi iyangijabulisa indaba yakho salukazi yazi wangenza ngaba alive hayi mkhulu chaza sebenza then nale esivele isosho esigreen like uyakhuluma nje inkinto kiso kuvele nje ukuzenzakalele kusondela imali iyazizela mkhulu ayidingi ukuthi uzibize like uyabona nawe nje and then nalesibungu esikhulumisa ngaso ukuthi nale mali mayifika mangibona ukuthi ngiyenzani ngayo nje vele nje kubonakala nomihluko omkhulu kodwa nje gogo ngaba inyanga enjani efida isela abantu into yemali nginganayo imali ingakho abantu bami be right kanje wena gogo ngoba imali sayithakatha gogo yena cha mkhulu yafuneka siyayithakatha gogo sonke imali lana siyaguqa senze yonke into mengisuke ngintshela into ngisuke ngaqamba manga ngisuke ngidlala indima nami engidlalayo na gogo yokuthi sonke esila kuma group na kuma WhatsApp sibe nemali sonke cha mkhulu kona cha yasebenza kuyabonakala like impilo because angifuni uqamba manga ngihambile ebantwini ngizama ukuthi ngifixe impilo yami but then abe bangayikhoni mara since ngifikile la i-light sengiyayibona nami because like bengumuntu ukuthi nami noma ngihamba endleleni angisabuliswa angisakhulunyiswa but then manje sengikhona ukuthi ngibabazeke nalowo nje ngibona ukuthi awumara lona yini ngayi mara like ibuyisa yonke into hayi mina gogo ngiyajabula ngoba yabona nje ngumuntu ongayidayisa igubhu isikhathini esiningi kodwa nginamandla engathi ngikhona isigubhu engisidayisayo kwabantu kanti ngidayisa iwasho hayi gogo kuyangijabulisa konke lokho
hayi nobubheka mina ngedwa bayahlanya nje abakhwenyana bakho Hawu. abayibakho mkhulu. Gogo unesithembu. Unesithembu gogo. Ngiyadlala. Ngisho ukuthi laba abanye mkhulu basebenzisayo bayazi nabo Oh, vele. okay. Hayi bakhwenyana bakamkhulu vele lapho. Ngiyayisho lona gogo. Kodwa kuyinkinga yena nagogo kanti unesithembu sakhe eceleni. Ungaboni umuntu. Hawu sasikhulumeni nje eceleni sibawuthu. Cha mkhulu sona asikho angisho. Bayachitha nabo abantu besilisa. Phela mina ngihamba nama-team yabantu besimame. Ungixolele mfethu. Ngihamba ne-team yabantu besimame. Abantu besimame ngibalahlele wena. Mkhulu cha. Ngibalahlele. Noma singasenza ngisho mkhulu lesi sinye uzosibheka kuyobonakala khona mkhulu ukuthi umuphi othi mina ngiyavela manje ungayincenga nabo ukuthi kubonakala ukuthi ubani ohamba nawo ubani esalayo. Hayi njalo nje gogo. Ukhetha ozokwazi ukuphilisana nawe, ozokunakekela nabazali bakho mebekubona unaye bajabule. Yebo mkhulu. Hayi kulungile-ke salukazi. Ngathi inkosi ngahlezi kubusisa njalo gogo yezwa. Hayi izongibusisa namanje izolo bengisalanda lesi sinye esinokhanyisile sinomcebo oil nje. Usilanda kuphi la esigodlweni? Cha ngisilande ePep besikuriyo. AmaKorea. Shuthi kahle amaKorea ayafika kunina. Hayi ukuthi kahle abantu abawathola amaKorea mebethengile. Ayafika mkhulu cause namanje ngibonile nje kuma status ukuthi ayeza manje khona ngilindile futhi. Hayi khuleka gogo asibaskema abantu la ekhaya. Sifuna ukwenza nje okuseqinisweni ukuthi wonke umuntu uthola ikhambi lakhe asebenzise bese basinikeza ama-testimony nje obusinikezi. Yayizwa nje ithi mnandi kanjani into yakaZulu mesiyilungisa ngalendlela. Hayi cha mkhulu siyabonga uNkulunkulu ngasigcinela wena kwandisele lensuku zokuphila. Hawu gogo ngiyabonga izibusiso lezo. Hayi uNkulunkulu ngasigcinela wena asandisele nabantwana bethu laba abasakhulayo nje bakhona ukuthi umkhulu asesekhona nabo bakhona bangadluli thina la esizule khona bangaboni ubunzima thina esibonile empilweni vele impilo yabo ivele belula nje. Gogo hayi wena salukazi izingane zakho zifundise nje into eyodwa ukuthi zinakekele idlozi. Idlozi elinamandla eliyokwazi ukumfinyelelisa la lona lifuna ukuthi afinyelele khona. Salukazi nami njengoba ungibona ngila ngikhona namhlanje akuwona amandla edlozi lami. Okay mkhulu. Thokoza salukazi yezwa. Thokoza thina mkhulu. Thokoza. Hayi mfethu usizwe. Sibathole bobabili bayikhulumela mfethu badeka. Akushadaleki iclient elibroke elihamba la ekhaya. Mfethu. Hayi angiyazi mina into enje. Kodwa angiyazi nje. Asigoqe mkhulu. Usho kanje. Kodwa ngaphambi kwesigoqe mkhulu ubakhumbuze phela laba abanye mhlawumbe abaqala ukusibona ukuthi ukuphi kusetshenzwa kanjani. Mina ke ngiseBaramoli eSoweto opposite ama-Towers. Shoes mengithi opposite ama-Towers ingaphakathi eBara ekuthiwa ise-Madam Teresa. Madam Teresa i-laundry. So njoba kuyi-laundry ke la sifike sigeze nje impahla senze yonke into bese kuba khona isigodlo sami la khona ke Friday Saturday and Sunday abantu bekwazi ukuthi bazongibona in person bese emva lokho ngibafaka ebhavini. Sunday sibayisa kuphi emanzini siyobageza and then emva lapho kulabo abathenga ispecial uthola umuntu uthenga ispecial uyanqena mhlawumbe ukuthi aze la kuthini sikhipha imoto ezihamba ziyobadilivela qobo lwabo ukuthi futhi nakhona bayabona ukuthi yazi njoba sesideliver njoba mhlawumbe lo muntu odeliver edelay othi ngivele ngiyele mina esigodlweni uzoba nenhlanhla ngesinye isikhathi njoba nje namhlanje ku Monday uthothi uzoyilandela izinto zakho uvele ungifice ngihlalele sibingelelane sithi ukuxhawulana sithi ukuxoxa yabo kulaba ke futhi nakhona ke abale mhlawumbe ko Cape Town lo PE ko Kimberley into esiyenzayo siyakhoriyela njoba denizwa nani abantu bayakhuluma ngoKorea sibaKoreela hayi akukho okunye engingakusho ngaphandle ukuthi mfowethu ke sengizoshada umlungu mfowethu sokusele nje ukuzizintsuthi niyeza iloko nje engingakusho mfowethu bayazi nabo mengisho kanje mfowethu siyathungisa mkhulu bayazi uma mengisho kanje kodwa ke akusenani mfowethu usungavalelisi usho wena ke ufuna hayi vele mkhulu engakusho nje ukuthi ningasali ke sitimeleni sambayo futhi ungabi nobona nalento ulike ushare usubscribe sizohlangane ngokuzayo. Thokoza. Ibe record nje. Record.